emshontweni awuvala uThixo indlu etwaziplaneleyo ngawe. Ubugwala bufuneki, ongafunanga funeka uzithembe ephe bomini kwaye funeka uphuphe njengoba lapha ebomini, ube nezinto ozibonayo ufuna uzenza kwaye uthembele enkosini. Amen. Siyabonga. Sawubona njani? Siyaphila. Yini ehlalile enhlizweni yakho namhlanje isikhathi sikhonza? Engikufundile namhlanje ukuthi uNkulunkulu uyasithanda kakhulu more than sithanda thina, and njengoba izwi lisho ukuthi akazelanga ukuthi azohlulela, kepha uzele ukuthi sisindiswe ngaye. So we as people we tend ukuthi like sifuna ukuyigcwalisa thina kuqala before size kuNkulunkulu, kanti kumele size sinjalo yena ngomusa wakhe uzosihlanza asenze sibe ngcwele ngokwentando yakhe. uNkulunkulu into ayihlelile ngempilo zethu uzozenza, noma ngathiwa isikhathi sisibona ukuthi sesikude sesiside isikhathi engasiphenuli, but yena uzowenza njengoba ehlelile ngokwentando yakhe, njengoba lisho ukuthi for he know the plan he have for us, plan to prosper us and not to harm us. So izwi lakhe lohlezi libile njalo and icebo lakhe lizohlezeka ngempilo zethu. Amen. Siyabonga. Sawubona. Bekunjani inkonzo namhlanje? Akumnandi kakhulu mama. Yini nje ophume nayo namhlanje nje othi nje ihlalile enhlizweni yakho? Into ehlalile enhlizweni namhlanje ukuthi nje izigcizelo ukuthi simele sibe nothando, sithandane sisodwa, singabazalwane sithandane, sithanda wonke umuntu eceleni kwakho. Amen. Siyabonga. Siyabonga kakhulu. Sawubona. Njani? Sicela ukubuza ukuthi yini nje namhlanje ehlalile enhlizweni yakho enkonzweni isikhathi sikhonza? Ehlalile enhlizweni yami ukuthi kumele simthande. Awukwazi ukuthi uthande uJesu kodwa umakhelwane wakho. Amen. Siyabonga. Sawubona. Hey mommy. Unjani? How are you? Siyaphila. Accountant. Sicela ukubuza ukuthi namhlanje yini nje ehlalile enhlizweni yakho othi nje uphume nayo? Oh, okay. Engikufundile mama namhlanje ukuthi uNkulunkulu uyalalela no matter the circumstances. Ngisho athi uyavumelana noma uvumelana nalokho, kodwa nje uNkulunkulu uyalalela. Amen. Siyabonga. Accountant in the building. Sawubona. Yebo mama. Unjani? Siyaphila. Siyaphila. Yebo. Yini nje ehlalile enhlizweni yakho namhlanje enkonzweni? Mina engiphume nakho ukuthi uNkulunkulu kubalekile ukuthi siyenze intando yakhe, nje sigcina imithetho yakhe yonke njengoba injalo. Ngelinye ilanga siyokumbona. Amen. Siyabonga. Hallelujah. Amen. Sawubona. Unjani? Siyaphila. Yini ehlalile enhlizweni yakho namhlanje? Into ehlala enhlizweni yami namhlanje is the power of the purpose of God. Khona ama-purpose ahlukile, but above all as a child of God, i-main goal yakho let it be to fulfill the purpose of God. Amen. Siyabonga. Sawubona. Unjani? Our keyboard player. Yebo, yini nje othi uphume nayo namhlanje enkonzweni? Uthando likaNkulunkulu lubanzi lujulile. So kumele ukuthi nathi sonke njengoba uNkulunkulu uyasithanda, ngoba lisho izwi lakho wasithanda naphakade. So kumele ukuthi nathi uthando lolu asinika lona silunikeze abanye abantu basondelene nathi. Amen. Siyabonga. Hallelujah. Amen. Siyabonga. Njani? Siyaphila njani? Siyaphila. Ya yini ophume nayo namhlanje enkonzweni? Into engifundile namhlanje ukuthi uNkulunkulu uma uthandaza ubiza egameni lakhe noma into uyicela ngegama lakhe yonke iyenzeka ngesikhathi.
ungaboni ungathi mhlawumbe akakuphenduli ngaleso sikhathi ofuna ngaso kodwa unesikhathi mhlawumbe akubekele sona salungisela into zakho. Amen. Amen. Siyabonga. Hi. Njani? Siyaphila. Sicela ukubuza ukuthi yini namhlanje ophume nayo enkonzweni? Engifundile mina namhlanje ukuthi kubalekile ukuthi sithobele intando kaNkulunkulu. Ngisho noma isimo sesingavumi kodwa senze ngayo yonke indlela ukuthi siyayithobele intando kaNkulunkulu. Ihlulwe yethu intando sithandazele futhi nokuthi uNkulunkulu akwenze lokho ukuthi kube possible ukuthi thina sizidele ebese sivulele yakhe intando ukuthi idominate empilweni zethu. Ilokho engikufundile ngiyabonga. Amen. Siyabonga. Hi, sawubona. Unjani? Siyaphila. Sokubuza ukuthi yini namhlanje ehlalile enhlizweni yakho? Into ehlala enhlizweni yami namuhla ukuthi kufanele kumvumele uNkulunkulu akusebenzise ngendlela asuke efuna ukusebenzisa ngayo. Ungamnqabeli umoya ongcwele ukuthi akwenze lento afisa ukuthi wena ube yona ngoba asihambi ngokuyiqonda thina kodwa kufanele sihambe endleleni ngokumqonda yena umoya ongcwele. Amen. Siyabonga. Sawona. Unjani? Siyaphila. Sicela ukubuza ukuthi yini ehlale enhlizweni yakho namhlanje? Namhlanje mina ngifundile esontweni ukuthi whatever things that we do empilweni iyathotshela intando kaNkulunkulu, yalalela intando kaNkulunkulu konke okwenzayo kumele ucele i-guidance kuNkulunkulu kuqala. Nanokuthi-ke sithandane kukho konke, sikhombisane uthando to one another, kungabi kuphela kithi nesazanayo but la sihamba khona nje abantu sikhombisa uthando kuwo wonke umuntu. Amen. Siyabonga. Unjani? Ngiyaphila. Unjani? Siyaphila. Yini namhlanje nje engenile ehlalile enhlizweni yakho? Into ehlalile kakhulu enhlizweni yami ukuthi uNkulunkulu uyalalelwa, ngaphinde ngafunda nanokuthandana singabazalwane njengoba uKristu asithanda nathi. Ngiyabonga. Amen. Siyabonga.